khona inhliziyo engicelayo Nkosi kuwe. Cela inhliziyo engenako ukwavuma. Inhliziyo Nkosi engagwavumiyo. Kunezilwane eziyezi esingazifuyi lapha ekhaya kuPhakameni. Noma ungaziphakela ezitsheni ezinhle ezimbili ezifanayo. Kulezi zitsha ufaka ukudla futhi okufanayo. Kodwa uma sibone esinye sihlafuna lesi esinye siyasikwavumela. Le nhliziyo egwavumayo iyayidala ukuthi umuntu amenze ushembe ukuthi uyakufa eyinhlayisuthi. Athi mina ngiyakufa sengumshumayeli. Le nhliziyo egwavumayo iyayidala ukuthi umuntu athi ushembe wena uyakufa. Ungumvangeli. Athi mina shembe ngiyakufa mina sengumfundisi. Hlushwa inhliziyo ngaphakathi yagwavuma. Nako mama iyayenze njalo. Ukushema kudala ukuthi yakufa uyinkosikazi ka14. Izwi lakho yolingena uyinkosikazi ka14. Engambethe isiphika.
kodwa inhliziyo ekwavuma ithi ngeke wena ufunga simbethe isiphika. Cela ka uNkulunkulu adedise leyo nhliziyo kimi. Inhliziyo yonke osekwavumayo.